mina futhi into engitshela into engifuna kumuntu wami ukuthi ayeke into ayenzayo emsebenzini yokujona nabafana yeka ukujona nabafana uma ngiyakwazi nayi imhlola yami ukwenzile lokho hayi ngiyalingwa ayibona la kuwena sesilela lapha endlini hayibo ngiyalingwa ungibizele yona into ongibizele yona la uzongithuka la ufuna ukukhuluma nawe awukahle nawe ndoda awukahle nawe ongihlukane nawe ungibizela ukuzongithuka la uzongithuka la yebo uzenzani uyangijwayela thola uyangijwayela thola awusangizwa ulana abanye abafana okay mhlambe uyangihlambalaza lo muntu emsebenzini uyangihlambalaza wena yani yabona manje angisazi ke ngizothini baba umama uveza ukuthi uthe khona wena udila ne-chocolate box iqiniso lelo uyakuphika yini uyakuphika kwenze lutho uyakuphika yini baba ngineproof lokho mina ngineproof lokho uyakuphika yini baba ngiyacela ngizoprovela yazi ngizoprovela manje Hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphena kuphi la ukhona njengoba usazi thina singo ha njengamanje siyanyuka sibheke ku 500k sisuka la ku 100k subscribers and sibonga wena South Africa sibonga wena noma ukhona ukuthi unathi nangalesikhathi ukuthi ubukele yona lolu hlelo uphinde usubscribe to this channel mawukuthi awuka subscribe pressa phela nawe wande umndeni ukhulu uhambe phambili ungakhohlwa futhi nangu thanks le eceleni pressa nakhona udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule ngaphezulu kwaloko joina ke futhi i-membership yayo le channel ukwazi ukusiza ukuthi ke sikwazi ukunikeza i-content yethu kuqala abanye abantu bengakayitholi njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN mawukuthi nenkinga ezithinta umjolo yalazi udaba umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mawenze kanjalo sathi inkinga zakho siziletha la asibukisi ngawe asikuhleki kodwa kunaloko senze isiqiniseko sokuthi uma uhamba inkinga zakho isixazululo sisuke sitholakele uyazi ukuthi asikwazi ukuqala into ngaphandle komthandazo njengamanje ngicela sonke sibheke phansi sisho kahle sithi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mawenze njalo noma kanjani izinto zakho zomjolo uzobona ekukhipha uzobona ukuthi ngiqeda ukushada nihamba ama-honeymoon kuba mnandi njengoba yini uNkulunkulu wemjolo uphakathi kwenu ongiphelezele sibone namhlanje ukuthi indaba kabani esiyibhekayo uthini kuthina nanokuthi isixazululo sona sihamba kanjani ngoba kubaleka kakhulu ukuthi sithole isixazululo while thina sihamba siyobheka ukuthi siphethe indaba kabani namhlanje wena ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakhe ihlobo zakho nabo bonke abantu ezwana nabo asambeke igama lami ngutholakelo kaMaphumulo ngibhalele isilungisa umjolo ngoba ngicela ukuthi bangisize silungise izinto nomuntu wami siphinde sikubingelele imbukelo ohlelo silungisa umjolo njengenjwayelo yazi ukuthi sithola khona la ekhaya libizwa ngokuthi umjolo show njengoba ke silapha ku 100k subscribers masikhule nawe size sifike ku 500k subscribers or more ngakhohlwa nami ukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo simelele njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ukuthi usukhohliwe mangikukhumbuze igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN njengenjwayelo once ahlala kanje phasi noma kanjani indaba isuke sikhona sesizoyilungisa siphinde sazi nanokuthi kungani labo bantu bedecide ukuthi beze le ekhaya ukuthi bazokhuluma nathi ukhona umfowethu la eduze kwami uzoyichaza mangabe seyiqedile ukuyichaza sikhulume naye ungapheleli lapho siphinde ke sithathe neside la ka dadewethu ozofika sizokhuluma naye sizwe ukuthi ngabe ekhamba kanjani mfowethu siyakubingelela sakamukela ohlelweni ngiyabonga brother hamba kahle mfethu ngiyaphila kanjani futhi mfethu ukukhala kusizi ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nawe namhlanje nanokuba nje nomuntu ocisha afane nami phela le ekhaya mfethu sengithola amagama amaningi ngangathola negama lokubuyelo bhoni so meabe ngibona insizwe eyiyelo ukuthi kancane yabo mfethu mina bangazi abantu ngudlala Matifana but umuntu ongakwazi wena noma uqala ukubona njengamanje sothi ubalo sinaye namhlanje mina ngusenzo umfoka Khabazela umkhezi Khabazela Cwabe
Siyathokoza mfethu. Ngiyabonga. Nali igama mfethu Silungisa Umjolo and nawe uzitholile ekhaya namhlanje. Uma ngabe nje uthola i-call sikutshela ukuthi umuntu wakho ukudinga le ekhaya, yini efikele emqondweni wakho? Ngeke ngafikelwa ukuthi kusho ukuthi uyasibona isidingo ukuthi kube khona izinto esizoyilungisa ngoba izinto azisihambeli kahle emjolweni wethu. Izinto azihambi kahle. Azihambi kahle. Yazi mfethu umuntu wokuqala ukuthi uma abefika le ekhaya avuma ukuthi izinto azihambi kahle. Abantu abaningi banokuphika then mase sitholayo zisho iqhubeka ukuthi oh ikhona inkinga ekhona. Mhlambe wena nomuntu wakho uma yabe nineyinkinga nje nike nexazulula kanjani nilungisa kanjani? Ya sike sihlale phansi ke sibe nazo inkinga nje ezincane sihlale phansi sikwazi uyilungisa kodwa this time kwenzeka ngenye indlela. Asifinyelelanga esigabeni sokuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi sizilungise. Okay, ongichazele ngomuntu wakho mfethu ukuthi umuntu kanjani. Uma ungamchaza nje kumina engingamazi, ungamchaza njengomuntu wesifazane onjani? Umuntu wesifazane nje omuhle, onothando, onakekelayo. Onakekelayo Onakekelayo ngayo yonke indlela ngayo yonke into. Hayi no. Imanje umuntu wesifazane nje onendaba nawe. Onendaba nawe. So namhlanje ubhalele la kwishow ngoba ufuna nilungise something. Ngenzeka mhlawumbe uthi aware as umuntu oshila ukuthi uyayibona nawe inkinga ikhona. Ngenzeka mhlawumbe uthi aware ukuthi yini le kumele ilunge noma mhlawumbe uthi hayi no angilinde yena umama achaze ukuthi inkinga yakhe. Asengezwe side lakhe. Ingalo ke ngifunisela noma ekhanda lawo. Hayi no mfethu kuyazwakala angaqini kakhulu ngoba useza umama usazoqina kakhulu. Angazi ke noma uyaqina kwezinye indawo ezoqhamuka sekuqina nje la mfethu. Ake sibone ukuthi umama mayefika la uzothi njengoba ubona sinethimba esisebenzisana nalo bazomthatha umama bambeke la khulume naye sithole isixazululo kodwa engakuthembisa kona ukuthi noma kanjani indaba yeni namhlanje kumele ihambe ilungile. Uready ukumbona umama? Hayi ngiready ukumbona. Uready. Njengoba ubona ke mbukeli ukhabazela uready ukuthi abone ukuthi umama ufuna ukuthini kwena futhi uready nanokuthi amlalele. Mhlambe nawe uready ukuthi ube lekhaya kwenye ama episode wethu alandelayo umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Email address leyo esebenzisayo uma ukuthi ufuna ukuthi sikuphathe ube la sizolungisa inkinga yakho ethinta umjolo. Ungakhohlwa uyedwa uNkulunkulu wemjolo igama lakhe udlala amatifana. Njalo uma ngabe ukhuleka ngabe ulikhohlwa ukulibiza igama lakhe ungaliphathi futhi ngeze ulibize kahle khona ukwazi ukuthi mawukuthi usemjolweni emjolo yakhe ihambe kahle uhlezi nje usemjolweni olungele izinto zayo. Asingabe sesichitha isikhathi esiningi asilindeke ithimba lethu lisilethele udadewethu sibone ukuthi indaba yethu yanamhlanje siyilungisa kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo bhuti. Unjani? Ngiyaphila njani? Siyajabula kakhulu ukuthi ufike kwishow namhlanje ungagcini ngokubhala nje kuphela kepha uphinde ube khona. Njengesicelo sakho velile ukuthi sikulandele nangu mfowethu ukuthi uzokhuluma naye la nikhulume sibone ukuthi ubudlelwane benu ngabe buyalungiseka yini. But sengikhulumile naye ngezwe nje iside lakhe. Ngathanda mhlawumbe ukuthi ngikhulume nawe ngizwe mhlawumbe iside lakho. Mesikhuluma ngobudlelwane bakho nobhuti ngokwakho ubona phamba kanjani? Uyabona bhuti abusahambi kahle ubudlelwane bami naye usahambi kahle ngoba so usually ngabe kuba khona inkinga emjolweni suke kukhona mhlawumbe umuntu obhayizisekayo noma wenza izinto ezingekho right. Ukubuka nje kwakho mhlawumbe iphutha likuwena iphutha lekubhuti noma izinto ezincane ezingalungiseka. Zingalungiseka khona kodwa ke khona nje sonenkani kakhulu akasazwa lutho nje. Okay. Omunye umuntu mhlawumbe angayibuza ukuthi why uze wakhetha ukuthi ube la phambi kwamakhamera nikwazi mhlawumbe nobabili ukuthi nihlale phansi nilungise indaba zenu njengabantu. Abanye abantu bayafonelana balungise inkinga, abanye bayabizelana eindaweni balungise inkinga, abanye benza ama-pilot talk balungise inkinga bathi beqeda nje babe bedushana. So why nina nize nakhetha ukuba la namhlanje? Yini ngoba mangizama ukukhuluma naye akalalela akasazwa lutho. Noma ngizama ukuxoxa naye hayi cha lutho. Akasanje njengasakuqaleni qane kahle sixoxa kube kuhle kuhlekwe manje nje ayulaka nje uyibhubezi angazi. I know ithola ngoba usukhona nangu nawe usenze ukhona angingaloke nje maphakathi kwenu angivele ngivumele nje nikhulume sibone ukuthi indaba yenu ilungiseka kanjani sithole isixazululo. Mfowethu dadewethu ungaqala ukhulume naye mfowethu. Esenzo awungitshela yini inkinga yakho ungakwazi ungilalela?
Noma-ke uthutheleni vele ngoba phela manje awusahlali nami. And ekuqaleni bekukahle. Manje suvele wathutha nje gwavele wathutha nje. Awusafuna uzwa lutho yini inkinga yakho? Awungitshela. Hayi inkinga ngiboni kuwena ngibona usushintshile nje ngempela mina. Ngikubona usushintshile. Ngibona ushintshile. Ngibuza wena. Ngisho kanjani? Yabona nje ibhuti wami nje ngikuchazele. Nawe ngeke uyinsizwa yakwenu uhlale nomuntu owazi ukuthi kahle kahle sahlangana naye divorce. And then mase sengibona izimpawu zokuthi senginezimpawu zokuthi ubuyelana nomuntu ayekade eshade naye. Wakwazwa phela umuntu aphalaza. Umphalaza aphinda udle. Wena ungayimela lento so ingakho ngathatha isinqumo sokuthi ngivele ngithuthe. Hayibo. Ngivele ngimuve ngiyohlala kwenye indawo. Ngabe lento silungisile lapha nenye into nanokuthi ubossi kakhulu ugibele ekhanda lakho uqiniso ngoba uyazi ukuthi ngiyakuthola uyazazi uzihambele wena. Okay ma lezi zinto ezibalwayo azona izinto ezenzayo kushuthi awubuyelananga nomyeni wakho awubonani nomyeni lutho pho lento ayikhuluma ukuyithatha angasho ukuthi phela uyazena ukuthi mhlambe okanye angazi kanjani lento phela kuchaza ukuthi inkinga yakhe sekuyistory ngisakhaya uyabona wena uyayazi kahle kahle into eyiqiniso ngizisele yona la kule show phambi kwalama camera nalezi igoro ngizise kuzo uyayazi ngoba awusangilaleli uzomphethe isikhathi uyajola ngifuna uyajola wena emsebenzini uyajola ngifuna mhlawumbe singene nakule ndaba yokuthi ubhosi umfowethu uveza ukuthi ubhosi kakhulu when it comes to relationship yeni yini mhlawumbe edala lokho ubungaboni mhlawumbe usingokwenza lokho you are chasing indoda away hayi angiyona ibhosi kungendlela azivikela ngayo yena ngezinto azenzayo lapha emsebenzini ubisa ngami uyazi usenzi waye right oqaleni engasebenzi ngahlala naye isikhathi eside kabi ngaze ngafunela umsebenzi nayo-ke indaba ezohleza ayiveza ukuthi ngoba nangatholelwa wena umsebenzi kumiqiniso hayi suka okay umsebenzi wawutholelwa uyena umama ya kunjalo kodwa sekuyiyona into azoma ngayo sekuyena ndoda uyena into azoma ngayo ngisho uyalazi iqiniso uyajola wena futhi ngiyazi hayi suka okay ngiyabona ukuthi lokho eqalile inkulumo uyakuveza ukuthi uyajola ubhuti why uzwa decide ukumletha la ubungahlali ngani naye phansi noma mhlambe ufuna ukuzwa from the horse's mouth eyivumela yena ngokwakho ukuthi uyajola yazi ngihlale naye phansi naye futhi ngendlela engihlale naye ngaphansi ngemncenga ngikhuluma noba ngiyamthanda kodwa akazange afuna ukulalela usenta afuna ukulalela ngoba afuna ukulalela nje yonke into yakhe uthi uyazama ukuyisho akukho akulalelayo akukho angilalela mfethu asikhulume man to man umama ezo ukuthi uyajola wena unezinsolo zokuthi uyajola ayiphi lento athi mfethu obhizi nayo ngale kukamama ayikho lento uyangisukela uyayazi into esiyibangayo le engiyibekayo angiyazi nanokuthi mengikhuluma mengilibeka uyalibeka yini ongayilungisa naye ayikho into ongayilungisa naye angimazi umuntu ophakeme wesifazana ophakeme kanje ukhwele ekhanda lami ngento eyodwa ukuthi wangitholela umsebenzi ngabona ngathi phakeme eqaleni yazi into ayizile futhi uvela wasuka lapho uvela wathutha yena wayohlala ngaphandle wayoqasha ngaphandle yona into engiyibona ingifanele le okay uthando belusakhona mhlawumbe uthando lakho mama ngoba naloko kubalekile kuqala singaforce ukuthi siphushe ukuthi nibuyelane noma nithandana into uthanda lo into ekhona bengisafuna ukuzishayisa ngomoya bengisafuna ukuphefumula ngiyibuke kahle lento yakho ukuthi ihamba kahle ihamba izomhamba imfikisephi nalo muntu ayekade eshade naye mase beqala futhi sebeba ne relationship ayikho into ebingamela leyo mhlambe ukubonana noma connection between wena no ex-husband wakho nigcine nini mama noma ukukhuluma sekunesikhathi kanti mfethu amanga lawo ifoni yakhe ngiyayithinta ngibona ukuthi baya SMSana usuke ibuza ukuthi ingane zinjani izwa ke ngimele leyo nto mina usuke ibuza ufuna ngenze njani hayi akangibona uzele kumina thola ungibona ungizwa kanjani uyazi okay ngiyacela ma ukuthi ayikho nje into ongizisele yona la ngiyacela ikhona ayikho into ongizisele yona la okay la siyalungisa sini so ngiyacela ukuthi ukuze le ndaba yeni ilunge kahle ngicela siyikhulume kahle njengabantu abafuna ukuthandana mama ubiza umfowethu ukuthi eze la kwishow ngoba naku usafuna ukuthi nilungise izinto right
angani kunjalo Yebo kunjalo. and ngaphezu kwaloko ufuna ukuthi ubudlelwane benu buphinde buhambe kahle futhi Kunjalo. so nangoku usekhona ngicela nje ukhulume mhlawumbe usho nezinto ongekho happy ngazo khona naye ezokwazi ukuthi alungiseni khona nami ngizokwazi ukuthi ngimnikeze i-opportunity ukuthi naye ayikhulumele because ngiyabona ukuthi uyaveza ukuthi lento yokuthi indoda yakhe ex-husband ngoba nisathandana aloke ekutexta ebuza iy'ngane ukuthi yinjani ku-right nje mhlawumpe ayibuze kanye ngonyaka yini oyidingayo kubhuti noma yiliphi iqiniso olifunayo kubhuti khona uzokhululeka nawe mhlawumpe uma ukuthi udinga abuyele ekhaya azi nayo ukuthi kumele abuyele ekhaya ekuthutha hambe oqala Uyabona mina bhuti into engitshela into engiyifuna kumuntu wami ukuthi ayeke into ayenzayo emsebenzini yokujona nabafana. Ha. Yeka ukujona nabafana uma ngiyakwazi. Nayi imhlola yami. Ukwenzile lokho. Hayi ngiyalingwa, hayi ngiyalingwa. Ayibona la kuwena sesisilele lapha endlini. Hayibo ngiyalingwa, ngiyalingwa. Hayibo Hayibo ungibizele yona into ongibizele yona la. Uzongithuka la. Uzongithuka la. Uzongithuka la. Uzongithuka la. Ngeqiniso uzongithuka la. Ubatshela. Uzongithuka la. Ufuna ukukhuluma nawe Hey awukahle nawe ndoda. Awukahle nawe ongihlukane nawe. Ungibizele ukuzongithuka la. Uzongithuka la. Yebo uzenzani? Uzenzani? Uyangijwayela thola. Uyangijwayela thola. Uyangijwayela thola. Usimwani sokuthi awusangizwa. Awusangizwa. Yes. Awusangizwa. Ulanda abanye abafana. Okay. Mhlambe uyangihlambalaza lo muntu emsebenzini. Uyangihlambalaza wena. Yani. Hey, yabona manje angisazi ke ngizothini baba. Umama uveza ukuthi uthe khona wena udila ne-chocolate box. Iqiniso lelo. Uyaphika yini? Uyaphika kwenze lutho. Ngiyakwenze lutho. Uyaphika yini? Baba. Ngineproof lokho mina. Ngineproof lokho. Uyaphika yini? Baba ngiyacela. Ngizoprovela. Yazi ngizoprovela. Ngizoprovela manje. Ngiyacela mfethu. Awungiprovele yonke leyo nto. Wena mfethu. Uyangisukela. Uzoprovela, uzobona mfethu uzongcola. Kodlala ifilimu uzobona. Ngicela bafuna ngicela ungazi. Uzoprovela. Hey ufake nalento yakho la. Hey nawe uyangibamba. Hey ngiyeke. Hawu. Uzoprovela mina. Hlala phansi mfethu sikhulume kahle baba. Umama usolo ukuthi wena uphume ekhaya ngoba nako ubhizi nabanye abafana. And mengabe nilala ubonako nje ukuthi uye kusimwani ubuke udile ne-chocolate box. Hey uyangisukela. Uyazini? Uyangisukela. Bafuza ngcola kunodaka la ngiyacela. Yes. Hey yazi into engizelelana ngiboni man. Yazi ngiboni hey. Kanti ula kolingaka mfethu wena selidalwa yini? Bale amaqiniso. Uyangithuka. Amaqiniso azovela egcineni. Uyangithuka thola. Ngiyakutshela. Yazi? Yazini? Akaveze lo proof leyo. Yazi ukuthini? Khona i-VN engakusendela yona leyana. Ngasinde umngani wami. Obabona nje straight. Ngoba ukade kusola lokho vele. Kade kusola lapha e-ofisini, kade kusola wena. Mfethu uyenzelani leyo nto mfethu? Uyangisukela bhuti yazi. Uyenzelani? Uyazi uyangisukela. Manje njengoba ethi umama unofakazi uthini kuloko? Akaveze lobo ubufakazi. Nginabo nami ubufakazi, wanginikeza ubufakazi. Ukuthi ke nihlangene la niyazana, nihlangene la niyazana. Bengazi uzophika vele. Bengazi uzophika vele, akuthi nibhubesi. Bengazi uzophika. Awungivezele lo bufakazi. Awume nawe. Hawu, awume nawe. Hawu. Yo. Mfethu musukuba nedrama. Ngiyengizwe kuthiwa labantu banedrama ngiyacela baba. Ngicela ungabi nedrama. Awususele isikhondla sakho. Susa. Hlala phansi wena. Hlalise phansi ake. Wenza njena ke nasendlini. Wenza njena lo. Okay, hlala phansi. Hlala phansi mfethu. Uzongcola mfethu, ngicela uhlale phansi. Asalaleli. Ngiyacela mfethu. Okay. Hey, angisafuni ukubala kuvezwe lobo bufakazi. No, ngizokuvezela ubufakazi. Mhlawumbe ngeke uzubuthanda. Ingawo ungafuni ukuphuthuma ngakho. Because mina sengibulalelile umama ungisendelile voice notes. Ngimsendelile. Kodwa ngifuna ukuphuthuma ngabo mfethu because biyakuhlaza uyezwa. Biyakuhlaza ubufakazi. And njengamanje angifuni wena uhlazeke. Unless kuukuthi wena ufuna ukushesha uhlazeke manje. Mfethu uyiyekelani mfethu uphuthume. Hey uyangisukela. Akasayifuna, akasayizwa.
Wazwangisukela. Angisukeli, uyazi Hey, uyalazi awungizwa. iqiniso. Uyalazi iqiniso wena. Uyalazi iqiniso. Ugibele ekhanda lami lo mfazi. Ugibele ekhanda lami. Mfethu She is so bossy. Ngizama ukuthi ngishayise Angilona iboss, mina ngilona iboss. Angilona iboss. And umeke into eyi-1 ukuthi uyena wangitholela umsebenzi. Hlaniphile mase uhlaniphile Iyona into manje engimele wena. ngayo. useme nangokuthi bafo ulala nabanye abantu besilisa. Ayilona iqiniso lonto. Ngiyayiphika. Iqiniso uyalazi. Ukhabazela bangavuka Uyalazi, ngeenyawo. ulazi kahle. Bayavuka noma unabanye abantu besilisa. Hayi ngasi. Ulazi kahle ngo wena. Ngiyabuza. Ngathi nawe Uhlanya lo. No, bafo ukuthi mina ufakazi Uhlanya, mina. uyahlanya lo. Ungisendele sengilalelile Ngathi voice note. umina nawe ndoda. Mina Uyahlanya lo. bafo yazi bafo ngifuna ukuyenza lento ibe simple. Uzobukisa ngami kanje. Angibukisi ngawo ukuthi iqiniso Uzobukisa ulazi ngami uyalazi kanjena. iqiniso uyalazi Uzobukisa ngami iqiniso wena kanjena. ulazi kahle ngo ulazi kahle ungazongihlanyisa Yes, nami yes. ungazongihlanyisa wena ekugcineni ungazolingihlanyisa mina ungakuhlanyisi mina Yes. Ha. Ngidedele. Ngicela uhlale phansi mfethu yazi la ngifuna ukukwenzela very simple. Ngifuna uyivumele wena ngomlomo wakho mawukuthi uyayenza lento. Angikwazi Vuma, vuma iqiniso, ulungisa izinto. Angikwazi ukuvuma into Uqhubeke, engekho. Hayibo. mfethu, Uyalazi iqiniso. Angilazi Uyalazi iqiniso ngilazi kanjani iqiniso mina ngilazi kanjani iqiniso ekugcineni ngazi Uyalazi kanjani iqiniso. angilazi mina iqiniso wena olazi ufuna iqiniso ukulithola ngawe mfethu. Alikho iqiniso ezolithola ngami. Iqiniso ezolithola ngami. Khuluma lingani ukuthi iqiniso, mangifuna silungise ukushayisa izinto ngomoya, mina nawe. ngimnikeze ithuba. Okay. Ngoba yena lo uMagabhadle. Okay. Magabhadle. uMagabhadle wadivorce kodwa still basayizithupha zogwayini. Okay. Unamanga, ngiyakuzwa ayikho lokho, lonto baba. leyo. Ngisazombuza umama noma ephika. Ake ngibuze wena-ke. Yini yakwenza wayiyeka wadila nezinqa? Akulona iqiniso lolo. iqiniso man Akulona iqiniso lelo. iqiniso lelo Eyi, Nginayo ngichithela i-proof. isikhathi. Nginayo i-proof alona. Wawufuna uku-explora noma ungasabi mfethu. Hey, awungihlukane nawe. Bafo ngicela uhlale hlala phansi Na- hlala phansi nabo wena hlala phansi Okay, ngicela uthole ubufakazi bakho bafo. Mase uyasho ukuthi Hey, ngiyibona into engihlalele lana. Ucanti ngasuka nje Ngizelela. baba. Ngine video yakho lana baba. Ngicela uhlale phansi. Uzophika ngisho ivideo bafo. Uzoyiphika ivideo. Into obonakalayo uyenza. Hawu ngabe niyakhile lo. Hayi ngabe niyakwazi ukuzakha izinto. wakhaba hayibo Hayi ngabe hayibo niyazakha izinto. Hayi phela umenzi wezinto lo mama. menzo izinto kanjani Hayi umenzi wezinto. ungazoqamba amanga Hayi wena ungqongqoshe phela wena ungqongqoshe wapi Ngokutholela ungqongqoshe namhlanje sokungqongqosha mina namhlanje kuwe hayibo beke ngizekuzelana mina makuthiwa Yes, sis. wathi Okay. wavuma eqaleni ukuthi Okay. uhlale phansi bonisana Okay. Yes sis. Before ngifike kubufakazi mfethu ukuthi iyakuhlaza le voice note. Yazi ngitheme ngihlala ne-team silalela. Ngabona mfethu ukuthi manje mfethu mina Hey, musungichithela isikhathi angiyizwa. angifuna ukubukisa ngawe mina. Ngifuna uyivumele wena ukuthi Sengibukiwe vele, ukuthi- sengibukiwe vele. Sengibukiwe. le nto uyifuna vele le nto uyifuna Sengibukiwe hlala vele. phansi hayibo hlala phansi. Sengibukiwe vele. baleka neqiniso wena Okay. hlala phansi lale ndaba Mama, ubufunani ubufuna ukuthi ayikhulumele neqiniso mase Akayikhulume. wenzani mase uyamiyeka noma mhlambe uyitshele ukuthi ngoba vele usuyazi ukuthi ushaya ndawo zombili ngizoqhubeka mhlambe umzwise. Ukulungisa lokho. Kukhona ukulungisa okunjena. Baba mina ngifuna uphile impilo yakho. Uzolungisa thola. yebo Hey. ngoba ngihlale nawe phansi ongafuna ukukhuluma nami Hey. yebo Senzo Yebo, uyazi kahle, wazi mina kahle. senzo ngisiza wena ukuthi Hey. uphile impilo yakho ngokukhululeka. Mekuwukuthi ugay uphumele obala ubayeka abantu besifazane ngoba bazobukisa ngawe kanje. Useqalile ubukisa ngawe manje ngani? Mawusho ubukisa ngawe kuyimanje abantu abaningi Ayi, bayazi. asamuzi umuntu esifazana lo Usengihlazile uqedile. Okay fine. Ngiqedelele. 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 Kuzothi wani? ukubonisa Awuthola. sile kwendlela ngibonga ngayo wena leyo Awushayi mfethu. Angilwa. Awushayi mfethu. Umoya uphansi. Omvulela ispace mfethu. Umoya uphansi. Omvulela ispace asondele. Umoya uphansi. Mfethu ngizokubuza kokugcina. Ugay noma? Ngicela cha? ungangichitheli isikhathi. Angili bafo ngikubuza. Nama ngilwi ngicela ukuzwa ngicela ungangichitheli isikhathi. Ugay yini mfethu? Lutho. Iqiniso lelo. lalela Yala. lalela i-VN ilalela i-VN lapho Yala. Uyabantshontsha abantu besilisa. Lutho. Awenzi lutho. Angizange ngayiqalisa imkhuba enjalo. Mfethu ngicela silalele. Khona nombukeli ezozwe ekhaya.
wathi ngizama ukuqondanisa ne-mic yami la. Xa ngicheckele msokisi sikuqonde nini. Asizwe ke mfethu. Awu. Sawubona wemngani wami. Keep my mic Kunjani yami. kodwa? I cannot feel my mic. Hey ngiyaphila mina. Ay ngikhathele nje ade ngenze washingi. Phela le ndoda yakho yangixosha emsebenzini manje ngizothi. Hey. Yabona nje. Ay Asiphela ukuthi ade ngisestokfeleni. Igama lakho lilokhu libiziwe awubatshela ngani ukuthi usuyasula. Maye into engicasula ngoba nje walibizwa nje phela angithi kubhalwe inhlawulo ukuthi lokubizwa ungafiki lokubizwa ungafiki so sengiza ngabuza usisi Joyce mina ukuthi yindaba balokhu bekubiza estokfeleni ekubeni wabatshela ukuthi uyasula kanti ngoba phela ngithi kubhalwa o10 kuze kube o10 abangaki laba lokhu bebhala ayilobo bugebengu babo nje sesilabafazi ayisuka yo anganamthi ngizophekani ngikhathele nje ngikhathazwe iwashingi wena wenzani lapho lalela-ke khona into engifuna ukukuxoxelana ngicela lento ukuthi ingakuphuli umoya kodwa nje yabona le ndoda iphutha elikhulu lelo ufuna ukulenza lokuthi ufuna ukuyibuyisa ngiyazi mngani wami ukuthi uyayithanda and into edala ukuthi uyithande ingoba imikhuba yayo awuyazi uyazi ukuthi usokhela ngaqale ngangayikholwa lento mengixoxela ngayitshela ukuthi ingoba nako bake baxabana mhlambe ingakho ekhuluma ngayo kanje ayike nami ke sengizibonele le ndoda yakho oyilala nabanye abantu besilisa hey phansi ulalele joyela kabi joyela kabi wena joyela kabi hamba ungaphindi ubheke emuva ngoba ulaleli Awu. Ngeke phela ngiqedanga mina ngifuna ukuyizwa yonke le ndaba. Indoda yakho sisi e-office yabo leli office eliphezulu okwakwelala babelunga babelwa njalo babesebenzela kulona yebo kulelo office hayi siyabuya ntombi akubona ukuthi njalo makunemsebenzi uqasha abafana njalo uthi uyayezwa sexabene nomfana babanga into engazi usemxoshile usexabene nomfana babanga into engazi usemxoshile ingoba usuke engasafuni ukulala naye ngikutshela ulala nabafana mina ngizibonele hayi ukuthi ngizwe kuthiwa ngathatha inkulumo kaSokhela ngahlanganisa ngabona ukuthi weqinisile ngoba phela noSokhela into abayixabanela wembrusha amathanga Hawu ehamba naye beMaritzburg emithingini efuna ukulala naye wangifihlela ke sisuSokhela sonke lesi sikhathi useze ungitshela ngoba ngilokhu ngilwa naye mina ngibuza ukuthi ubangani nendoda kamngani wami ngoba phela wena umngani wami so bengabe ngasazwani nendoda kade bizwana kangaka yini la angafuni ukuyisho wesisi angizange ngimkhole ngicela ukukutshela abanje ngangingamkhona ngikholwe ngoba sengiyibonele mina I know hayi manje mengabe ecela usemthu nawo bomniki cha angikwazi la msemthu angikwazi manje ngoba ulitholile leli qiniso leli and ufike la kwisho namhlanje awuyitholanga impendulo because usevele waduba wahamba senze njani manje siyaqhubeka naye because izimpawu angazi nombuke mhlawumbe uzokhomenta sitshele izimpawu zikhombisa ukuthi kona umfowethu ngathi uyayazi lento ekhulunywa ngayo because uvele wavukula ka from the start uyayazi so wena uzimisele manje ukuthi uqale a new relationship nomuntu ozofuna yona noma usazothatha i-break noma uzozama ukuncenga yena lo mfana lo kaMkhithi mina engakusho mina vele bengimthanda ngisamthanda namanje kodwa kuphela nje umbona nje ibhubesi kanje akafuna uvuma lutho into engase ngenze nje ukuthi ngathi i-break kwesikhashana mhlawumbe uzophinda alibone iphutha lakhe silungise okay so mengabe
ebuyela kuwena uzoqhubeka umthande khona sowazi emgilingana ade igila nezinto ade zenza. Khona kothanda umanzima kakhulu ngoba vele yena ngeke ngisakwazi ukuthi ngimethembe. Kodwa khona vele ngingakwazi umxolela mezofika kumina ezehlise kumina futhi engeke sayenza lento ede uzoyenza uSimthunga angafuni Simthunga. Yo, hey khabazela. Yani, hey, no, asibonge ma, because vele ayikho into esizoyikhuluma manje, umfethu usehambile. Sibonge nje ukuthi ufike kwishow uzokhuluma nathi. Sithembe nizoyilungisa izinto. Nizothola nendlela yokuthi niphinde nihlangane nibe ndawonye futhi. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Yo, ay ubonile na umbukeli ngizozwa kuma-comments wakho la kwi-comment section ukuthi kuhamba kanjani, but ubonile sizamile ukukhuluma noKhabazela, akazange asinikeze i-attention from the start. Ngicathi nje inkulumo yami noKhabazela ihambe kahle siqala ukuthi sikhulume sobabili engakafiki udadewethu. Angizange ngimjove, ngeke ngibona abantu abaningi banokukhala ngokuthi ngiyawuthela usawoti esilondeni, sengabe niyangisukela bakithi. Ungazi ukuthi-ke noNkulunkulu wethu akasihawukelanga this time ngoba akuhambanga kahle. Kodwa-ke siyathemba ukuthi-ke bazozama ukuthi balungise izinto, yonke into ihambe kahle phakathi kwabo. Mhlampe nosisamkhulula umfowethu mawukuthi uyabona ukuthi ugay ngempela, kodwa i-voice note iyaprove ukuthi umfowethu ugay and nezinto ey'shiwo usisi unokuyiyeka nje adlalele kuSimthunga. Angazi-ke mhlampe kwabake bayenze leyo nto ukuthi mhlampe what's the reason behind. Ngike ngizwe abanye bethi basuke befuna uku-explora ukuthi kuhamba kanjani. Mhlampe nawe uyazi ukuthi ukwenziswa yini lokho mawukuthi uyakwenza. Mhlampe ungasitshela nakuma-comment section usitshele ukuthi hayi ngoba umuntu esuke egay usuke explora ngempela, yabo. Otherwise ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare wona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Ngakhohlwa-ke ukuthi asikwazi ukuqala siqede ngaphandle komthandazo. Njengamanje sonke sibheke phansi sithi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele sibheke ku-500k. Siyabonga kakhulu ukuthi ubingxenye yohlelo lwethu namhlanje. Sengathi ungahlezi ukhona each and every time sikhiphe i-episode enje. Uyazi ukuthi uhlelo silungisa umjolo, kanti khona lekhaya kutholakala abangani bethu. I-channel siyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.